eshe macingwane eshe Ngizwe Mchunu eshe sisikawelile phumani endaweni zabaculi siyanicela impela senitshelwa yimi impela manje ubhekeni Ngizwe phuma endaweni zabaculi noma wangenwa idlozi lacula lungisa amagobongo ndoda lungisa indaba zakho ngikhulumi ke kasisi wakho welile ufunani endaweni zamadoda sophindana sithini nomfazi sengifuna indoda yakhe lo sisi wakho manje endaweni zabacula anilungisa indaba zenu emachunini konke wrong. Sanibonani bafethu nanibodada bethu enibingelelayo undu wamahlobo. Namhla siniphathele ivideo lapho umfo wamchunu Ungizwe ekhwele diliya kuSmomoza. Zokhumbula uSmomoza ukuthi umuntu ohamba kakhulu ngebhova. Akhumbule engomeni zebhova lapho ibhova lethu ubaba sibonela asabuye ekhaya. Lalisho yena kuSmomoza. Umfo wamchunu ukhwela diliya kule ndoda le amuzi ukuthi ukhwela diliya kanjani. Manje sakaba nestabane lesishutha ngokendi camera sizofuna udumo ngathi lapha nezingcabe ezitshekile lapha sengathi waqashwa ngebhodlela ngokwapi lokho ngokwapi ngempela lamasimba lawa yazi uyanginyanyisa lokho uyanginyanyisa nje uzofuna udumo lapha yithi inkunzi lapha imini umnikazi wabonke labacula abathiwa badumile imini umnikazi wabo akuclaim lokho imina owabakhanda emveni kwalokho imina futhi inkosi yamabhinqa akekho imini inkosi yabasakazi akekho ngokuphika futhi lokho manje ke lo mbombo kanina lona ohamba etshekisa ubuso lapha ayiganiwe lento ayiqonyiwe lento idla nje mayitholisa lokwazi silahlile udodo okugcina lento lena manje habe umfoka amacingo lesengonyameni mina umfoka phatha kakhulu ngomfazana mina ngisho ngomsizwa bami ngisho ngokuganwa kwami ngisho ngobushinga bami ngisho ngokwakha imizi yawo baba akekho ngangivimba njengenkosi yamabhinqa futhi akekho ngangivimba ekuphawuleni einganeni zami uma